Ngiyababingelela benkosi, ngiyababingelela abegwija likaMdlakala, igwegwe lishiyeza abasini bengoma. Ngiyababingelela abakaklebe ngimbona ukwehla kweyikaMancengeza, kwathi kweyikaPhungashe wanyamalala. Inkomo yakhala emthonjaneni, izwe zonke zayizwa ukulila. Nina beqhawe enhla nasezansi, ngiyababingelela benkosi. Babingelelwa nguMntungwa ukholo ngwakwaKhumalo kwikholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba bonke abenkosi basaphila. Cha, thina sisaphila eMantungweni, sisaphila kwaKhumalo. Naso-ke impila, naso-ke impila. Kubuye-ke kuthiwe-ke umafutha-ke omhlaba. Umuthi ke lona ke onamakha ke amnandi, umuthi ke onuka ke kamnandi, unephunga elimnandi, unamafutha ke futhi ke amaningi nina beqhawe. Intelezi ke lena ke bakwethu, intelezi ke echela ke ekhaya, ichelele ke ukuxosha ke isilwane nina beqhawe, ichela ke ikhaya elikhathazwa ke isilwane. Kungaba ke isilwane ke esikhathaza ke abantu, noma ke isilwane ke esikhathaza ke imfuyo nina beqhawe, nina bembube. Uyageza, uyaquma, uyachela, uyaphalaza ke lo muthi okuthiwa ke impila nina beqhawe. Uchitha ke nesichitho nina bembube, kuyagezwa ke ngawo, kugqunywe ke futhi ngawo, kuphalazwe ke futhi ngawo uma ngabe ke kuchithwa ke isichitho. Uye ke uthakwe ke neminye ke imithi yokuchitha ke isichitho nokuxosha ke isilwane nina beqhawe, isilwane ke esilala ke nabantu ke ebusuku nina beqhawe. Kungaba ke umuntu wesilisa noma ke umuntu ke wesifazane nina beqhawe, nina bembube. Kuthiwa ke impila ke lo muthi. Ungena ke endaweni ke eziningi, ngoba nasemkhuhlaneni ke uyangena, ungena kakhulu ke nasemhlabelweni. Impuphu yawo ke iye ke ifakwe ke emanxebeni, noma ngithi ke ilondeni ke eyibhibhayo, imunce ke ubovu nina beqhawe, kanye ke naseyindaweni ke ezephukile nina beqhawe, kanye naseyindaweni ke ezephukile ke esilwaneni noma ke emuntwini nina beqhawe. Kuye ke kugcatshwe ke, kushaywe ke inhlanga ke lapho ke eduze ke nalapho ke okwephuke khona ke ithambo, bese ke leyo mpuphu ke yempila ke iyafakwa ke lapho nina beqhawe, nina bembube, ukuze ke ihlumise ke lapho ke okwephuke khona ke ithambo. Kuthiwa ke impila noma ke umafutha ke omhlaba ke lo muthi nina beqhawe, nina besilwa. Ke ngime ke lapho, baphile ke abezulu eliphezulu, baphile abenkomo yabuya yodwa kwaSoshangane, ezinye zofa umdlebe.